Njengoba ke sikhona la namhlanje sithunywe ihhovisi likameya waseThekwini ukhansela uXaba ukuba sizolalela nokukwamukela izikhalazo eziqhamuka kulo mphakathi esikona namhlanje. Sizizwile ke izikhalazo ngokuzifunda kwabo. Bayazisho ke ngokuhlukahlukana kwazo. Siyabona ukuthi ke emva kwalokhu ke ngoba sesiyithathile sesobe sesibiza umhlangano we-leadership wobuholi okuyibona obusinikeze lezi zikhalazo. Bese sibuka ke isikhalazo ngasinye ukuthi sisixazulula kanjani. Kodwa noma kanjani uma bese sihlangene sahlanganisa amakhanda sizoba nazo ixazululo eziningi kulezi zikhalazo zabo. Lezi zinto ezikhulunywa la into ekudala abantu bekhala ngazo. Umgwaqo uPoint Road ayaziwa ama-activities enzeka la from iminyaka edlule eminingi. Yini le ezoshintsha manje ehluleke ukushintsha isikhathi eside kangaka phambili? Uma ubukisisa kahle kuPoint Road akusafani ngoba kwakunjalo uma ngabe umuntu waseThekwini. Akusesona leya Point Road ekade isidleke esasingale yandlu yohlobo. Kuningi esikwenzayo njengohulumeni kusukela kuhulumeni weprovince kuza kuhulumeni wethu la eThekwini. Upremier waKwaZulu Natal ehambisana noCommissioner waKwaZulu Natal bake baba neoperation la hayi eyodwa yala ePoint. Sihlangene namaphoyisa kaMasipala. Asikwazi ukukhuluma inhlelo ukuthi sizongena kanjani khona kodwa ziyaqhubeka. Bese kuza kumabhilidi lawa akhona amanye sesawabiza ngokuthi ama-bad buildings njengomasipala. Zikhona inhlelo eziqhubekayo ukulwa nale umabhilidi ngoba ngazuthi kusolwa sengathi wona ayinkinga ayizidleke zobugebengu obukhona eThekwini. Yes. Njengoba sikhuluma nje kunensizwe esike sakhuluma na ekhulume nge-incident ekade yenzeka izolo whereby there was a shootout between the drug cartels here. Omunye wabo wagcina action. Umgarantisa kanjani umuntu osekhaya ukuthi isimo sesishintshile ekubeni kunezinto ezisaqhubeka ezenzakalayo ezungcola la kuPoint Road? Indaba yama-drugs nama-cartels ama-drugs akusiyona indaba yomgwaqo owodwa eThekwini. Akuyona futhi indaba yaseThekwini kuphela. Indaba yomhlaba wonke, indaba yezwe lonke, indaba yasemalokishini. Ngoba thina asibuki iPoint Road kuphela, sibuka iTheku lonke. Kodwa zikhona inhlelo uhulumeni namaphoyisa kaMasipala azenzayo. Babanjwa mihla namalanga abantu abenza lokho. Kodwa ke into yanoma ubani singagqugquzela nje umphakathi ukuthi uma usukuzwile uhlabe o800 number le number yamaphoyisa noma bafike nje bazo-reporta kuthini emahhovisi lapha eCity Hall. Siyobabamba nje kube anonymous sikwazi ukulungisa leyo nto leyo. Kodwa ke siyathemba kakhulu namhlanje ukuthi bavelile abantu abahlale begxeka kodwa bengasondeli. Namhlanje basondelile basho ukuthi thina sithi la kunalokhu nalokhu. So bese sihlale nabo phansi ke bese sibona ke yonke into ewubugebengu ekhona nesolwayo fanele izoreportwa ngaphambili emaphoyiseni noma kumasipala. Mhlonishwa ubuse stage ukhuluma nabantu. You could hear their anger. You could weigh their anger. Befisa ngisho ukuzifikela nakuwena. Yiphi lento kuzoshesha kangakanani rada ukuthi inhlelo noma iziphumo zale meeting ngeni zibuyele ebantwini? Sivumelene ukuthi eyinsukwini ezisikhombisa kusukela manje kufuna bese sihlangene thina nalaba holi abala. Ngoba ngiyasola sengazuthi banolwazi oluningi ngalento yokudayiswa komzimba nokudayiswa kwezidakamizwa nokusetshenziswa kwezidakamizwa. Sizohlala nabo phansi ke bese besitshela ngokwazi kwabo. Sinalo vele ulwazi oluthize nathi njengabantu abakuhulumeni sineyinhlelo esidila ngazo lezo zinto ezifana nalezo. Sizobona ke ukuthi information abanayo ne-information esinayo bese sihlanganisa bese kuyasetshenzwa ke phambili. Yona impi yobugebengu impi efanele sinqobe, impi yawo wonke umuntu ophilayo kulelizwe South Africa nokhona eThekwini. Khona manje kuza abavakashi eThekwini sebeqalile bayatheleleka manje abavakashi. Kumsebenzi wawo wonke umuntu ukuthi kungabi khona ngisho obuncane ubugebengu noma isivakashi esifika eThekwini bese sihlukunyezwa ngokuthathela iselfoni, bese sihlukunyezwa ngokulinyazwa ngezikhali noma ingaphi. Umsebenzi wawo wonke umuntu. Siyayijabulela izinto ezinje la umphakathi usuka khona uthi sukhathele ubugebengu ngoba ibona ubugebengu benziwa ingane ezizalwe emphakathini.
Siyabonga. I-ofisi lakho buya kulona la meya linamandla amangakanani mhlawumbe ekuguquleni into ezenzeka esipoliseni. Uzokhumbula ukuthi abantu abaningi babika ukuthi ama-case ayafakwa la amaphoyisa ala they do have ulwazi ngezinto ezenzeka la ama-illegal activities that are happening around, but over the years kuncane okwenzakala uku-addressa lawo ma-issues. Ngakuba amandla akho njengane-ofisi lameya mangakanani ukuthi kushintshwe indlela amaphoyisa enza ngayo? Kune-structure esikhona, i-security structure esisebenzayo esihlanganisa amaphoyisa kamasipala, amaphoyisa SAPS nama-security companies nama-volunteer nje ama-CPF namakhansela. Siyathemba ukuthi mangabe sesihlangene kanje hayi impela manje utsotsi uzophuma eceleni noma kanjani. Kube nesehlakalo kuziwa ngala whereby kwelinye lamabhilidi kuphonswe ibhakede la-5 litre la-grease lashaya abantu, kwalimala abanye abantu bathelwa ugrease. Ngiyazi mhlawumbe ubungekho, kodwa kusho ukuthini lokho ukuthi phambili kwamaphoyisa kube khona umuntu okwazi ukujikijela i-object elimaza abantu abamasha peacefully? Noma ke singasibonanga leso sigameko, kodwa siyathemba ukuthi sizo-report emaphoyiseni, sibhalwe phansi bese kuba khona uphenyo ukuthi kwenzeke kanjani. Siyathemba nawo lobo bugebengu ngoba kuseyingxenye yobugebengu lokho ukulimaza abantu abangabi nawo. So ke ngiyacabanga ukuthi mangabe sekureportiwe kahle ngokwama-channels a-correct kuzobe sekwenzeka uphenyo lapho ukuthi kwenzeke kanjani. Mangabe kuwukuthi kuyatholakala bese yaboshwa-ke loyo umuntu owenze lokho okunjalo. Sibonga ngesikhathi sakho. Siyathokoza.